Ani? Akuthi. Ngibonga ukuba nethuba ku president nomphakathi wonke. Mina ngumama Johana, nginenkinga bengisebenza eKruger National Park. Ngagula ioperation yaqhaqheka. Ngiqoshiwe eKruger National Park. Ngibuye endlini abantwana batshontshe igatulo, abantwana batshontshe namazinyo wami. Okunye sicela isincede kunyawupe baba. Kunamazinyo wami ngiyawatholaphi ngoba ngisasebenzi. Enye futhi baba, sibonga lethuba ukuthi namhlanje iDress zizophela ngoba sesikhofile out ahambile amazinyo labonyawupe. And futhi enye sicela ama-membership card we-ANC. Asiwafuna uChauke akafuni ngama-membership card. Enye futhi bathathe iphepha lami. Iphepha lami lehampu. Lephepha leli lehampu. Bathi bayenza i-door-to-door ngalo. Alisabuyi. Ihampu abayifaki. Sengithesele kayi-5. Mina ngine-bad luck, yazi. Nayi iphepha lami yenza i-door. Azani ibuye. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Batshontshe amazinyo, bajike futhi bathathe social development